Umthombo buka Adamu mhla ekhishwa ubambo kudalela uEva ubambo laphakathi. Uyindiza yothando enophephela emhlane, ndiza nami sekwanhliziyo ngize. Uyisitimela esingenajaji esihamba ngokwazi indlela, uyingoma yami emnandi engenamagama elalelwa ngokujula kwempizwa. Uyinkosazana lembala yothiko iyafunisela lapha kuwe, uyisibonelo sothando. Ngoba lamajuba akopela kwena indlela yokuthanda, uyilongo lami edlala umculo opholile lingashawanga iphimbo lakho. Yileli elijabulisa imvelo nokuhloba kwayo ubuhle bakho. Unyakazisa inyanga esibhakabhakeni ibuka ngoba nomhlaba. Unyathela ngabantwana ubheka ngokuhlonipha iphimbo lami. Olwazi ukufona lingenamali uyimoto yami. Yonke phambili ehamba ingenamkhubi uyintokazi yezibanga. Uhlelo lakho lukhithaza inhliziyo yami kanti izinyembezi zakho zibhakazisa umsulo bakho legilosi. Engadiki maphiko undiza ifikile bafini uyisibuko sothando. Lapho bonke abesifazane bezibuka bona abasibona indlela yobuhle wengenza ngifise. Ukhawula umdali ngimncome ngobuciko bakhe umzimba wakho. Ungufakazi ukuthi uyithempeli likaJehova ubuhle bakho. Ngiswele ngisho ukunambitha uyimnikazi wenhliziyo izandla zakho. Zifanele ukufumbatha imfuku sezigilosi phobe kini ukuthindwa kuwena izihlathi zakho. Zingidwebela isithombe somhlabathi okumethe igolide mina ntokazi. Angaze ngambona uNkulunkulu kodwa ngawe ngiyafakaza ukuthi singumfanekiso wakhe amehlo akho. Ayisibuko separadise uyakhazimula mina ubumnandi boju. Ngaqala ukwazi ngezindebe zakho lezo sikophe uma zihlangana. Zingidwebela isithombe senyoni eshaya amaphiko ngesizotha usho ngothotho namazinyo. Omakha embethe izitaba zokhahlamba uyiphothula phezulu. Kulungile ngaleli icala lokumthanda magwetshwe umphinga jeyo ukwazi ukuxabanisa isihlalo. Ziba ngokuphatha lesime sakho indlela yamagama. Uma sekubhagubha phezu kolwandle izilwane zakho ungaziyakazi. Ngathi udlala amanoti kupiyano isifuba sakho. Sinomlingo mangisibuka ngiyafudumala uyintokazi engididayo. Uyinoveli engenabalingisi, isikole esingenabafundisi, uyisonto engenabafundisi. Ungumshado ngaphandle kwendandatho. Ngike ngenza izibani zikhala ngokukhalaza kwakho. Uyibhanyana engenakuna ekhalaza ubusika nehlobo ngamakhamnandi anongwe ngezikholo zothando.